enhlizweni. Hawu. Sele, ubani lo? Hawu, phuma ndoda amadoda. Awu, into yonyathela ngemuva siyande mfowethu. Hawu, uye nezinqotho, Ya, ngakusiza ngani izwakithi? Buka phela, ongiphinde la, ongifayele le nyama le efrijini la. Ngikufakele inyama futhi? Hawu. Hayi, letha mfowethu. Hawu, sotobe. Wena ubeka inyama efrijini. Ingangitsheke kanje. Awuthi plastic ingaze ngene enkingeni. Hayi khulileka sotobe. Akuyona inyama, khulileka sotobe. Akho ngisho iqatha. Ujinje kuphela. Ujeni kuphela sotobe. Hayi ngiyezwa. Wenzela. Sizwakithi. Lalela-ke but uma uthola isikhathi komele sibuye sithi ngqumngqum kancane. Uyangazi ngihlezi ngifliya. Ngoba manje wabona umfowenu wami letha la. Ugazi lami lo sokwale emakhaya. Hayi no. Ubuya phuma ekujantshi. Wenzeni manje? Hayi soyixoxa kahle mase ngibuyile. Kodwa ke ngoba uyazi ngihlezi ngihlalela mina ngidlela lokho kwami ngidlela kona khulileka soxoxa masubuya nje khulileka. Yabona nje make wezwa kunomoya ovunguzayo ntambama. Wazi ukuthi sengibuyile usondela. Hayi ngizobona ngawe insizwa kithi khulileka nje uhlonishwa. Hey, Tsale. Wena sithande awumeke. Wena mina ngithi ngifike ngikufake senyama la wena ubona ukuthi manje kumele uzofaka ojini. Yabona Tsale. Namhlanje mangase lo jini lokucaca ukuthi awulala efrijini. Ngavuka sonakela inkosi impela kusasa. Ngavuka sonakela ngikucela. Wena sithande uyabona ukuthi ngiyadeleleka. Sina sithi sithenga ama-fridge. Nina benithenga ojini. Leli fridge lami lelo kufaka inyama. Akulona lokufaka ojini la ukuthi nihambe nitenda nisoyenka nibuka izwe lonke. Ngiyivumile le. Hawu Nkosi yami ngiyazi sekuphela inyanga eziwu3 ngilonke ngizolithenga ifridge. Kodwa yabo le nyanga lesa kuyona ngiyathembisa ngizolithenga ifridge. Sithande ngikukhonza impela insizwa kithi kodwa ke le yajina ngiyivuma. Hawu Ntsele ngizolithenga ifridge nginyanga ezayo. Ngiyathembisa. Insizwa kithi uno la kumina ngivuma. Hawu, vele sozana nosotobe wena. Hayi. I'm just trading on this new platform, Pocket Broker. It feels what you want before you want it. Get convenient withdrawals with over 50 payment methods. Get ahead. Guys, I've got some exciting news to share with you. Our quality is going to go insane as we're going to be improving our equipment one by one. I've just bought this drone. I bought it cash. I mean cash. I don't owe anyone. Mshana, imali yokuthenga lo mhlolo uphethe-ke manje uyithathaphi ngoba usebenzi? No, malume ngisebenzisa le platform abayibiza Pocket Broker. Pocket Broker? Now that I've realized that my investments are working for me, trading on Pocket Broker was the best decision I've ever made. If you also want to make money like me and be able to buy new things for yourself, follow that link on my description. And make sure you register and use the promo code written on the screen to get a 50% bonus on your first deposit. Abantu asebebadala njengami bayakwazi ukwenza i-Pocket Broker. It doesn't matter ukuthi umdala. Then they think ukuthi uprofessional. It's very simple and so beginner friendly. Qeda ke video yakho lapha Mshana ungifundise nami i-Pocket Broker. Hiyo ni Pocket Broker. Sakhuluma mina ke manje ngithwasela enigma. Umfule ngophuza ngiphuze empompini ngokujesathi akamfuni umuntu aphuze emfuleni ngoba amamemede azombona eze kuye azongayibha straight. Ngikholelwa ukuthi ngisathi ukukhuphuka nje la hey. Ngiyakuzwa mfethu manje uthi bakhokhisa abantu ukuthi abantu uma ngabe unesitolo bathi bakhokhisa protection fee. Namakotisha rent. Awume ngizokufonela manje wendoda awume kancane awuzela ngizobuye ngikufonela. Yebo sawona baba. Uyabona ke nje ngiyaqala ukubona le ndawo angikwazi nhlo. Hayi ngiyafika baba ngivashela uanti nje la ngezansi. Uvashela uanti wakho? Yebo. Manje akasakutshena ukuthi ngala endaweni akuswele kanje. Hayi bengakaza ngitshelela ukuthi uanti. Lalela ke la endaweni nje kuyathakatha. Manje mawuzoswenka ufake namateka abizayo na yonke lento ebizayo ukhombisa ukuthi wesigwili bazokuthakatha. Hayi lutho nje asinathi nemali ekhaya sehluphekile. Hayi lalela. Bazokuthakatha ngiyakutshela mina. Bazongithakatha baba. Ngakho ke into okufanele uyenze ukuze ungathakatheki. Kufanele wena uze kumina ufike ukhokhe i-protection fee bese nangenza isiqiniseko sokuthi awuthakatheki. I-protection fee alokhuluma ngayo baba. Yokuthi ungathakatheki. Hayi khulileka yabona mina man of God nginceku ngisindisiwe angithakatheki baba lezo zinto azisebenzi la kumina khohlwa baba. Awuthakatheki. Yebo.
Kulungile ngiyezwa. Oh, kusho ukuthi ufuna ukukolwa ngokubona njengoThomas. Angivedane ngibone baba usale nenkosi Hayi, uhambe kahle. usale kahle. Baba. Sorry. Yo. Baba. Ngiyaxolisa. Ngabe i-protection fee ikhokhwa ngakuphi baba? Hayi ikhokho kumina. Ikhokhwa kwena. Umalini baba ngicela ukuzwa ngawe nje baba mina ngisayithanda impilo yami. Hayi no i-protection fee imali encane nje. Wena uzonginikeza u500 njalo ngenyanga. Mina ngizokwenza isiqiniseko sokuthi awuthakatheki. 500. Ngizocela kanti ngizathi ngizokulethela ngizokufica khona la. Hayi uzongifica la ngizokulinda la. Ushesheke ngoba liyashisa nelanga. Make ngame isikhathi eside la. Mhlambe bazokuphinda ngazo. Okay baba usale kahle ngiyabonga. Yo. Hawu Soto. Mawo. Wasudlulisa okwebhano nje lidlule airport yakamakhelwane. Uzukhohle wena ukuthi mina nginodaba esingaliqedile nawe. Angikhohliwe Soto ukuthi ngiyaphuthuma nje lezansi. Awukazi phela ukuphuthuma isigwebo sakho ungakasazi. Hayi kulungile Soto. Uphala. Alela kunento eyenzakalayo la ngaphandle. Lento uthi abantu barentiswe i-protection fee. Protection fee Soto. Mangabe unebusiness ukhokha i-protection fee ukuthi Soto bakuvikela ngoko noma unekotishi mangabe uno10 wamakotishi awu4 awabo awu6 awakho Soto ikanjena ke lento nami ke ngiqalele le business i-protection fee ukuthi umuntu mengafuna ukuthakatheka le ndaweni akawukhokha u500 njalo ngenyanga. Kanti uyayibona lento obuthakathi ukuthi idlangile ngempela le ndaweni. Umuntu ozongiqoqela leyo mali wena. Hayi kanjani Soto kuzongikhatha nomphakathi phela abantu bazothu ukuthi umina ohlangene nobuthakathi bazothi ngimazi ngani umuntu othakathayo mina. Cha awuhlangane wena obatshela ukuthi umphakathi ofuna uthakatheka yakho ku500 bese wena uzokhuluma nethimba lakho umthetho uzokhuluma nethimba lakho ukuthi benze isiqiniseko sokuthi akathakatheki lokho okay ongakhokhanga usazi. Hayi Soto kulungile mfowethu ngizoyiqoqa le mali. Uyiqoqe nje wenza isiqiniseko ukuthi uqala khona namhlanje bese ungilethele amagama laba angafuni ukukhokha. Soto hayi kulungile ngizokwenza kanjalo ngizoqala nje ngiyiqoqe khona namhlanje. Uqale uyiqoqe usuke la uzophuma phansi le Soto bomfowethu. Sakhuluma mina-ke manje ithwasela enigma umfule ngophuza ngiphuze empompini ngokujesathi akamfuni umuntu aphuze emfuleni ngoba amamemede azombona eze kuye azomrape straight yangizwa-ke Jesu athi akafuni isijingo Jesu athi akafuni umdlolo